Mfethu walana mfethu inkomo ushweni ba mfethu. Ayingefana mina ayingeke asithola abakhokhi lapha fana sengikhathele mina namhlanje ngiyaphumula ntwana. Anti indaba mfethu. Ayingefana babheda kasithola abakhokhi lapha babheda mfethu kanti aboka mthembu idla kamnandi lapha mfethu ngidlobhe khona mfethu lezi zinto engiyigcina emamuvi yabo. Khona lo yelo wakhona mfethu ojwayele ungenzela isemishi mfethu. Ntwana boma sengenzela isemishi lwayelo ntwana ivele efane naye insane mfana yabo ungasumbona ungasangana ngempela ntwana. Hey nawe uyathanda amantombazana. Hey ntwana kodwa bona mhlanje ngoba vele sibhorekile asithi shwila ensimini ntwana. Kasi usephothekela khona. Ya ngoba vele sibhorekile ntwana asithi shwila la ensimini ngoba vele sibhorekile. Ay wala spot. Ay sasibeta Tupumatala ay masangena sasibeta Tupumatala ay angachela Lala Ay, ngishayela la sekwenini. Oh, sekwenile. Ay, ake ngishone. Sithathe plani sikwala. Hampa, susah aja. Mau beli sepuluh lagi, susah aja. Mana tu susah? Ngithinyo. Susah kecap. Uba ungithithelayo lapho man. Singimshaya mina. Hoybo. Hey, uba ushaya man. Hayi man, usohlala kakhulu, usosizwe. Wangishaya man, ngishayelani man, ngishayelani. Muka, sisibonisa. Yini labafana? Nenzani lapho man? Akhasuka deme. Ungumazi ngoman, ungumazi. Yo, enggak ada po. Ang sayo ngayon. Abafana. Ay, bombanda ima. Makancane masibisi. Hayi namhlanje. Hayi, bawazohlalana. Ey. Hawu kwenze njani uphuthuma kangaka? Hey, masibisi. Ngimnyanya kabi mina umuntu ongishaya ngetshe. Sangishawe ngetshe lapha ezantsi. Hawu, uzoshaya ngetshe wena ubuwenzani? Awungiboni wena ukuthi bengenzani? Awungiboni? Ngoba phela bengisebenza. Hayi pande. Bengisebenza. Hayi pande. Manje wadilikela mina umuntu ugqoke kanje ubuse ingakho kanti ugqoke kanje kathi usebenza. Hey, masibisi.
Ngithe ngikade ngisebenza laphana ngezwe ngetshe lingigqema. Uyazi kubuhlungu kanjani ugqenywa ngetshe? Hayi. Uhlekani Masibisi ade ngigqenywa ngetshe wena? Naphela Mpande ukuthi nje yabo uma udiniwe ungichaza kabi. Ungichaza masudini. Hawu. Masibisi. Hey awukahle Masibisi. Akusona isikhathi esiright lesi. Mpande. Hey, akusona isikhathi esiright. Mpande. Uyazi phela. Ngale lasuku kwangingeve kumnandi Mpande. Hawu. Masibisi. Kwakumnandi khona. Kodwa sikhumbule wena ushadile. Yazi Mpande ngimnyanya kabi mina umuntu ongitshela ngomshado wami angani noma nazi yini. Cha. Nqese Masibisi. Hawu. Alright ke Masibisi. Singaphinde. Mpande yabo. Asamba. Asamba. Ima Ah!